Welcome, welcome to another episode of Unscripted with Mandla Ngubane. We bring the news unscripted, we bring news unfiltered, we bring news njengoba zinjalo, siziletha njengoba zinjalo nje, zinga-edwe ngalutho. Namhlanje sikuphathela udaba likaDineo Ranaka. Sokhumbula ukuthi enyangeni ezedlule waphosta lapha ku-Instagram ekhombisa uba umuntu onama-suicide thought. Ya, sazwelana naye shame, nama-celebrities amaningi ayi-commenta, "Please don't do that, please don't do that, we love you, take care of yourself." And then wathatha i-break kwiKhaya FM ngobani befuna ezilaphe i-depression ayebhekene nayo. Gwiqiqi, Dineo Ranaka ubonakala noMacG noTira phesheya eNew York, bayazihambela. Ikhaya FM, and iyazibuza ukuthi hawu, thina sithi lo muntu use-mental hospital or uhleli ekhaya nomndeni uzama ukuzilapha, lo muntu anti yena uthatha ama-vacation, kwenzakalani? Bathi, "Lalela girl, right now we end the contract." Bayi-terminate, bamxosha-ke. So ubhalile ku-Instagram wakhe wathi, "So I just got fired from Kaya FM. Interesting season of my life. So what next, Dineo?" Uyazibuza yena ukuthi yini elandelayo. Wayese-comment esethi, "Don't even, hayike, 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 hayike." Yabo, shale ngoma ledumile uthi, "Don't even feel sorry for me." Nakwi-Metro vele futhi akakukhalela ukuhamba kwakhona. Kanti uDineo Ranaka nje ubonakala no-DJ Tira no-MacG le eNew York, baphezu kwezinhlelo, ngoba kuthiwa uDineo Ranaka usejoyine i-Podcast and Chill eholwa nguMacG. Siyamazi uMacG noSol Phenduka. Ujoyine yona, kodwa yena ozobe ekhuluma ethi i-show yakhe izobe iyi-Dineo on Sex and Stuff, ezobe idlala njalo Tuesday ngo-3 p.m. Iyona-ke into ekusola ukuthi uDineo Ranaka shuthi okungenzeka ukuthi vele kwa-depression into ebengenayo, ubefuna indlela elula yokuphuma kwiKhaya FM, azi ukuthi bazomxosha, ngoba phela ngesikhathi ebhizi noMacG phesheya babehlanganisana, babehlanganisa zona lezi zinto lezi zama-podcast akhona. So Dineo Ranaka neKhaya FM contract terminated. Dineo Ranaka join MacG. Asazi ukuthi nakhona uma esefuna ukuphuma khona uyokwenza njani. Please do subscribe and set notification, so kulokho sikulethela zona njengoba zinjalo.